wayithandile nto yami nawe ukuwasanda nabanje anancane ngiwuqoqele itali lalela ngiwuhlebele indawo abantu wayithandile nto yami nawe ukuwasanda nabanje anancane ngiwuqoqele itali lalela ngiwuhlebele indawo abantu wayithandile nto yami nawe ukuwasanda nabanje abaningi abantu abathele bona akusongishiya akusongilahla abaningi abantu abathele bona akusongishiya akusongilahla abaningi abantu abathele bona akusongishiya akusongilahla yebo ngiyakuzwa mngani wena utangimshiye wena utangilahle ngoba kangalutho yebo ngiyakuzwa mngani wena utangimshiye wena utangilahle ngoba kangalutho yebo ngiyakuzwa mngani wena utangimshiye wena utangimlahle ngoba kanalutho. Let me tell you about the story of my life. My mother was a teaching girl, my father was a cutting boy. That's how I met when I was born. Let me tell you about the story of my life. My mother was a teaching girl, my father was a cutting boy.